Obambe njengongqongqoshe wezempilo uMamuluko Gubhayi Ngubane uhlola isikhungo sokugoma okuyinkundla iMoses Mabhida eThekwini. Ukuthola kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uBongani Gema uhambisana nomthwebuli wezithombe uNathi Mzimela. Ubongani, sikwamukele endabeni zasemini. Ingabe ungqongqoshe wenelisekile yini ngakubone kulesi sikhungo sokugoma? Ungqongqoshe uMamuluko Gubhayi ube la nje emsuzeni embalwa edlulile, usehambile manje kodwa ke ufike wakhuluma nabantu abazogoma la emuva ukuthi ke abe nomhlangano nabaphathi noma necabinet nominister no-MEC wezempilo la esifundazweni KwaZulu-Natal la khona ke ethe umephuma wasesitshela thina njengentatheli ukuthi ke indlela uhlelo lokugoma ohamba ngawo la KwaZulu-Natal usenakho ke ukwaneliseka, ngoba uzokhumbula ukuthi ke kuleli sonto esiphuma kulona kuye kwathikamezeka lesi sikhungo iMoses Mabhida kuyisikhungo sokugoma esila eThekwini naso sikwazile ukuthikamezeka ngesonto ledlule insuku nje eziwu4 singasebenzi, kodwa ke sona sesivuliwe. Ungqongqoshe waphinde wasitshela ukuthi zingaphezulu kwekhulu ezithe zathinteka la esifundazweni, kodwa ke uhlelo banalo ukuthi ke bazosusa abantu la abaseduze kwalezi zikhungo ezithe zathinteka bayibayise kwabanye, ngoba uthena kulezi abayibalile ke kubalwa nalezi ezingama private zihlanganiswe nezipublic, bathena ke angeke bazi ukucasa abantu ukuthi wena yakwe si private noma ke esikahulumeni. Wonke umuntu uzofakwa la esivulile ukuze kugcine kulungi lezi ezithe zathinteka. Sibuyisele kuwena Xolo. Sibonge uBongani Gema ubesibikela eseThekwini.